Imsipolo munkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Sikubingelele mbukelo siyaviva TV1 igama lami ngingo MC Pholobasi njengoba ke umuntu evakashe lapha kwaMhlabi yalingana kudokotela omkhulu Sandlasokuphila sizoxoxa ngezinto ezifanele ukusiza wena lapho ngasekhaya. Ihloko sethu esikhuluma ngaso njengamanje sikhuluma ngeziphakamiso nezithwalo engalekelela wena uma uza kuleli gceke la dokotela uSandlasokuphila. Dr. Sandlasokuphila siyakubingelela siyakwamukela bingelela abantu emakhaya. Siyanibingelela emakhaya, siyanibingelela abantu bonke esizweni sonke sikaNkulunkulu sithi sanibonani molweni. Khona umuntu okubuka wakuthemba njengamanje noma wayezwile ngawe kodwa usethokozisa ukuthi usuvela nakasiyaviva TV1 inamba yakhe aseyilahla noma ngenayo asimuphe yona njengamanje. Inamba yami ithi 076 49 00 527 527 sikwamhlabi yalingana kuphi nendawo eBhambanana endaweni yaseZulwini. Uma ethatha itaxi amshiye eBhambanana uyamlanda wena? Ngiyamlanda mina ngithuma abafana bamlande. Sikhona esinye isitopi angehlika kusona ngaphandle waseBhambanana seZulwini. Ethi ngehlike ezulwini. Athi ngehlike ezulwini. Eshaya ucingo. Eshaya ucingo balanda. Sewaba nogesi abahluphayo, inetwork ehluphayo, yini enyanga aqinisekisa ngayo ukuthi akangene enyangeni eronke. Uma ehla nje akekho umuntu Sandlasokuphila uzingqezasela umahlala egcikeni. Umxazululo wenkinga ngaphandle kwalo Sandlasokuphila mbukayo. Wayifika nje ehla estopini ethi ufuna kwaSandlasokuphila bashene uzozizongena kwamxazululo. Silana ke kwamxazululi uSandlasokuphila sikhuluma ngezithwalo neziphakamiso. Ake siqale la eziphakamisweni. Iziphi iziphakamiso uSandlasokuphila athunazo? Mhlawumbe ukusicathulisa nangama prize usithatha kusukela phansi kuya phezulu. Ya, iziphakamiso enginazo la ekhaya sineziphakamiso ezihlukene izigaba ezimbili. Sibe sesiba nezigaba ezinye ezimbili abathi abanye kusasithwalo kodwa mina ngithi kuseyisiphakamiso kuphela kunohlelo lwakhona lwamandla akhona agcine bathi kusasithwalo. Yes. Esokuqala ke into esiyenzayo sikwenzele isigubhu la ekhaya ukuthi inkinga zakho uma ubona ukuthi cha impela ngiyafuna ukusebenza noma ngifuna ukuba nebhizinisi ngoba angimfuni umuntu ofika athi ngifuna isigubhu nje ayikho into engiyenzayo anginawo lo mlingo kodwa ngithi uma ngikwakhela lesigubhu nisikakhe ngaphezulu kwento oyenzayo sibe sesichumisa yona iphakami ephezulu. Isigubhu sokuqala la ekhaya so 16000 phela nje qale ke impilo yempilo kuya phambili ufuna ifuyo ufuna ukuya phambili siqale sikucathulise sikuhambise. Yeah. Ngiphethe u8000 ngiphethe u10 ngiphethe u12 ngiphethe u14 uyangixosha ukuthi angilande 16 mina njengenyanga endala ekwelapheni. Akakulahle umuntu ngoba into ebalulekile la ukusizakala komuntu kube sekuthi imali ize kamuva. Okay. Uma umuntu ngimsizile mina ngiyazi ukuthi ngeke angabuya azongikhokhela futhi azobonga ngoba inhloso yami ukusiza umuntu aphile. Good. So esesibili ke sona. Esesibili ke sisibiza u25000. Kuseyisiphakamiso na? Seyisiphakamiso leso. Okay. Leso ke uma usibuza la ekhaya ke ngibe sengicela ukuthi ungiphathele indwangu emhlophe nendwangu ebovu. Ngoba kukhona indlela engisuke ngisenza ngayo ukuze kungabi sengathithi ngikunikeza into esasithwalo. So 25000 naso leyo mali osukunayo kodwa engeze ukwenza ukuthi labantu engisebenza ngabo baze bakhalaze bese ngiyakuthatha futhi ngiyaphakamisa le ngiyisa phambili. Sibe sesingena ke lapho ngibuza khona endabeni yezinto esayithwala. Yebo ke sinaso isigubhu esisenza sasithwalo esisungula siyohlala olwandle. Maqede sibe sesibuyisa siye emfuleni ngoba sifuna lesifona ukuthi dokotela kusasa ngifuna isigubhu ngoba sinemniningwane ethile kodwa ke okunye ngeke ngikuveze phambi kwabantu ukuthi yini kodwa akufi umuntu. Sokuqala into esasithwalwanyana ngoba into osokuxhumana nayo into enye osokuyibona esu50000 bese siyanyuka siyothatha amandla amakhulu lapho ufika nemvu
kube sekuthi wena kini uphahla ngani kodwa thina la umsungu wakhona ufika nemvu uma uphahla nembuzi ufike nembuzi uma uphahla ngemvu futhi ufike nezimvu ziyala ekhaya nemvu eyosebenza uqondisana nalento engunika yona nomsamo wakho kuze kungahambi bantu lokho ke ku 150,000 150,000 isithwalo leso umehluko ngiqala ukubona nini sengithathe lesi sithwalo sika 150,000 isithwalo uma uqala nje uzokwenziwa usiko lwakhona ngoba awufiki namhlanje uthi ngizothatha isithwalo suyahamba kusasa ufika uhlale la amalangana ngesikhathi uhleli la amalangana sengikuxhumaminisa nalento yakho ila ekhaya uqala khona ukubona nangu lo muntu anginika yena engihamba naye ngiyophilisa ikhaya lakheke liye phambili uthi wena dokotela uSandlasokuphila uphethe into umuntu aphuma la kwakho asethi ngiyabona ukuthi uyosebenza ngiyosebenza ngithi usexhumene naye sebakhulumisana yena nomngani wakhe engimnike yena mina la ekhaya ngamenzisa amasiko yami yala ekhaya engeke ngiwasho phambi kwe-TV ukuthi iwapi nawapi ukuthi umuntu uma isewathi ekusuke ukudinga usondela kimi bese ngimtshela okay ke manje siqala la siya la nangu umuntu wakho hambani nophila Ningizimu Africa worldwide la ezulwini edusane nje nedolobha iBhambanana kwamhlaba uyalingana ilabe sikhona namhlanje sizokhuluma izinto eziningi ezizinjula ongakwazi ukusizakala kuzona udokotela uSandlasokuphila udokotela ke uSandlasokuphila nganiza kwethu mina ngimazi ngama customer akhe lokho ngithi angikusho angifisa ukufihla because angizalwanga nginomgolo noma nginojealous noma nginogovani I have to be honest in South kuwo wonke umuntu if kuukuthi into abayiplanile nalama customer ukuthi hayi hambani nothi ngiyi customer okwabo lokho kodwa ireality angimboni umuntu ongakhipha imali yakhe kwi-plan esmile ezefunga ukuthi one day uyobuya azobonga bukhoma sikulindele lokho dokotela cishe kuyokwenzeka and ngiprovile nami because some of other channels la kuSiyaviva la ku YouTube athi hayi umthola kanjani lo baba usahlula isikhathi eside especially laba abaqhamuka eGoli abajwayele ukugcwala la kwaMhlabi yalingana udokotela ke uSandlasokuphila ulapho omdala ulapho omncane wena ukukusalele ukuthi usukume uze kuyena utholakala kuziphi inamba dokotela inombolo yami ithi 076 49 00 527 ikhona into ethinta inyoka onayo ngenxa yokuvikela umsebenzi wobaba mkhulu angeke sikwazi ukuthi sithi bhadlu sikhonte enjalo ngoba kuphela into engakutshela yona ukuthi kunezithixo zala ekhaya noma wonkulunkulu bala ekhaya ngoba uma usebenza unabantu osebenza nabo baye bangathandi wabize ngamagama yokucwasana ngakho ke engishoyo ukuthi la ekhaya zikhona izithixo zakhona ingilosi zakhona ngicela ukutshela lento mina bese siyayiphetha le video anza kwethu ngihleli ngeqhiza elilodwa njengoba ngihleli la makukhulunywa ngomuzi onomuntu ongenandaba ukuthi ngancama ehlale yedwa wena uyitshela ukuthi uhleli yedwa kanti uhleli nabantu ababona uyena nathi esithuke sesibabona inyanga eziningi kuyavela ukuthi inyosi ziyithatha kuphi ngikhuluma okuningi bukela ama video azolandela kuSiyaviva TV1 siphethe inkunzi la the only problem ekufanele abantu beyigadi eyokuthi akafakisani imali koPep nakoSpa futhi maningazani ningabonananga akho account azokunika yona etifaka imali okumqoka ukuthi uze kuyena nilaphane and into eziningi athi uyazenza akazenzi for one day njengespaza uhlala kwakhe naye nisebenzane uphuma into uyiphethe ngesandla noma uyibonile ihamba iyokwenza leyo nto akuyona ngenkulumo engiyithatha kuyena mina le inkulumo engiyithatha kuma customers akhe that the only thing engibone ngayo ukuthi uSandlasokuphila ulegit because abantu bayakwazi ukumchaza ngendlela if it's a scandal or if it's a sketch I mean if it's a sketch kuukuthi isketch ke noma yini it's okay but what I know anginayo inkinga ukuthi mina ngikulethela kwamina mawufuna ukuthi ngikulethela hayi bafethu ngeke bakhona abantu abangashodi hayi le ndoda le hayi ngeke kunendawo esinqaba ukungena kuzona
Angishayele okugcina ke. Dokotela ngizolisho leli. Kulaba sebethi thina sifuna inoma yini nanga umnikazi wenoma yini iyokwenza leyo nto oyifunayo. Kulaba bathi sengifuna mina into ukuthi izokwenzani sengifuna. Uyazazi noma singcobisana. Awusawuphethe lo bhusho masicosana. Lanza kwetholisana abantu inqaba mbuyelize kulo baba lo. Inombolo yakho dokotela 076 076 49 00 00 527. Ibhizinisi kade seliwile amathenda. Uyakulungisa? Kuyavuka baba. Siyalandela indlela yakho umuntu ngoba kunabantu la afika athi namhlanje kuzovuka ucebile kanti akayilandelanga indlela yomuntu. Thina la ekhaya sithanda ukulandela indlela yomuntu ukuze aphile. Abantu abefana omunye ufika namhlanje kuyasa kusasa usevune inye indlela. Omunye ufika namhlanje athathe izukwana noma inyangana kuphela into engiqinisekisayo mina ukuthi ngiyayilandela into yomuntu ukuze ike lafuna khona. Kunabanye ke phela abathi hey mayingekho iFerrari egcekeni ingekho idouble story yebo wakhile futhi nemfuyo kakhulu ubonakala nje uncike kakhulu ezintweni zabantu basemakhaya kodwa ngifuna ukucheck ukuthi thina kwakho kuphawula kubantu abalindele ubukhazikhazi ukuze bebone ukuthi uyinyanga. Balimela abantu bakithi mphathi ngalokho. Umuthi awukho ukuthi umuntu nani uhamba ngayiphi imoto ungayisalukazi nesidala esihamba ngenyawo esingaxuphi sifike sikunikeze into ethi kuphilisa kufikise la ufuna khona. Futhi lento yokuthi wena ufuna ubukhazikhazi ubona wena sengathithi lo muntu akanako ubukhazikhazi. Lento iyangamadlozi asuka amngenile nangesinqumo wasithatha yena nomsebenzi wakhe. Engikusho ke lilonke ukuthi umuntu fanele ukuthi ubheke umsebenzi wakhe iwona ozokwenza ukuthi uphumelele uye phambili. Ningizimu Africa worldwide asibonana kwivideo elandelayo. Mina nawe sila kwemhlaba yalingana. KwaDokotela Sandlasokuphila. Danke. Dokotela ushene lo Sandlasokuphila. Jabulela ukubona ipholoba lizongivakashela emsindaba. Manje ngithi izwe libona ngihlabisa nansi inkomo ngomthetho benginikeza ibili ngipha indoda ukuthi cha izophakama la ekhaya izongikhomba amandla nje yokuphila ukuthi siphile siqhubeke sibambane ngezandla zombili. Thatha pholobo wakho. Siyabonga kakhulu Ningizimu Afrika. Ngibonga nje isupport enginikeza nosuku okwenza ukuthi umsebenzi wami lokhu uvuleke njalo bese kufika esigabeni sokuthi odokotela zinkalo zonke befisa ukunanela ngalokho abangakwazi ukunanela ngakho noma befisa ukuthi besondelanise noSiyaviva TV1 ukuthi ubenzele umsebenzi omuhle kodwa kubenzelele umsebenzi omuhle bese beyawancoma amagale. Lezinye ke insizwa engahesitate engenalivalo uthi ufika nje ungakenzi imlinge etheni bethi hayi indoda thina sibona ukuthi hambe yobe indoda kwela kini. Mfana wakadulela ke emalangeni uphiwe la izinkomo ezimbili. Inkunzi ke kodwa yenze njani inkunzi? Inkunzi yakho uyazoyithatha. So buya nini ukuzoyithatha? Hayi emalangeni. Yenze njani? Ibalekile lokhwela. Okay. Abahambanaso ke ibizwa ngani le Isithwalo. Abahambanaso sithole sihle lesi njengamanje siyobuya futhi sinivezele mase silanda inkunzi lesinikezwe ezabambili. uNkulunkulu makanibusise ke nani ngokusubscribe kwenu kuSiyaviva TV1 uJehova nihlenga ninakekele. Nimnakeke lo dokotela ngoba uphethe imkhuba yodwa. Imkhubila. Siyabonga. Isithwalo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela.